So baningi abantu abawile ababanjwe izikhundla emasontweni. Yingakho uma uzombona kahle ukuthi dala wawa ubona lelanga kuthiwa iyeke namhlanje, ushintshe ebusweni, uzungazibongazi wena ukuthi amakhala wakhe anokuthi, ngoba soloko wena umazi mfundisi mara nawuthi yekela namhlanje lakhuphuka ikhala, ngoba sowuthinta isithixo sakhe, ngoba kudala awa emseni ugada isikhundla. So uJesu uyakwazi, mfundisi akakwazi. History has proven many times abantu abaye babe nomsebenzi abawenzayo ebandleni kulula ukuthi bawe, ngoba akasathanda uNkulunkulu, uthanda lento ayenzayo. So into yakhe ayisekho kuNkulunkulu, isentweni. So mawumbona wena eza njalo ucabanga ukuthi uthanda uNkulunkulu. Cha, akathanda uNkulunkulu, uthanda lento. So baningi abantu abanezithixo endlini yokuthandaza.